Ngiyababingelela abotekula abafazi bakaNomgabhi betekula behlezi emlovini bethi uShaka kayikubusa kayibankosi, kanti yilapha yokunethezeka khona. Undaba omhle kakhulu, undaba ngiyameba ngimuke naye ngimbuke kuze kwehle nezinyembezi kube sengathi ngibuka isihlahla somdlebe. Ngiyayibingelela yonke ingabade enhla nasezansi, ngethemba basaphila abenkosi. Cha, sisaphila thina eMantungweni, uMntungwa lona kwiKholo Khumalo TV ku-YouTube. NgikwaMsane namhlanje ngizothinta iqhawe labo oMsane, uMgobhozi, uMgobhozi kaNongqiwu, uMgobhozi wavela entabeni. Iqhawe elikhulu leLembe, iqhawe elikhulu lesilo uShaka, kuthiwa wayebuye abe umngane omkhulu weLembe ngoba babekhule ndawonye ikwaMthethwa beqeqeshwa inkosi uDingiswayo, inkosi yabathethwa, nina beqhawe, isilo sabathethwa, nina bezulu eliphezulu, isilo uDingiswayo, nina benkosi. UMgobhozi kuthiwa naye wabe eyisicwe njengalo iLembe. Sizokhumbula phela ukuthi iLembe labe liyisicwe, labe ke libuthelwe ebuthweni lezicwe, izicwe zesibili, ngoba phela izicwe zokuqala zagcina ibulewe, ibulawa ke isilo sabathethwa emva ke kokuba ke seyintshontsheke inkomo ezabulawa kanye ke nenduna yazo uThayiza, nina beqhawe, zantshontsha ke inkomo zasoyengweni. Isilo uDingiswayo sabe sesikhipha ke umyalelo owawuthi ibulawe zonke ke izicwe, kwabe ke sekubuthwa ke izicwe ke zesibili, izicwe ke zesibili ke lapho ke kwakubuthelwe khona ke umntwana uShaka kanye nomngane wakhe ke uMgobhozi kaNongqiwu, uMgobhozi owavela entabeni, iqhawe elikhulu, nina beqhawe, nina bezulu eliphezulu. Kuthiwa ke kwathi ke ngenkathi ke iLembe selihamba seliphikelele kwaZulu eliyothabatha ubukhosi bakhona kwaZulu emva ke kokukhothama kukayise inkosi Senzangakhona uMjowane kaNdaba, kuthiwa lamcela uMgobhozi, limcela enkosini uDingiswayo, lacela ukuba ke licela ukuba ke lihambe naye iLembe, lihambe naye ke uMgobhozi. Kuthiwa wavuma ke uGodongwana, uGodongwane oyengo wavuma wathi cha, kulungile ndodana, ungahamba naye ke umngani wakho, niyosizana lena ke ekwakheni ke ubukhosi ke bakwaZulu. Kuthiwa ke uMgobhozi ke wabamba ke elikhulu ke iqhaza ekubuthweni ke kwamabutho ke esilo ke uShaka. Uyena ke futhi ke owayewalolonga, uyena ke owayewaqeqesha ke amabutho, wabutha ke amabutho ke esingabala ke kuwona uFasimba, uFasimba kwakukhona ke uMdlaka wakwaLanga, nina beqhawe ebuthweni ke uFasimba, sibale ke uFojisa, uDlangezwa, uMbonambi, uKhangela, uKhangela ke wawubuye ke waziwa ukuthi umgumanqa, nina beqhawe, sibale ke imfolozi, sibale uGibabanye, sibale Indabankulu. Maningi impela ke amabutho ke abuthwa ke uMgobhozi, uMgobhozi kaNongqiwu, umngane ke omkhulu wesilo uShaka. UMgobhozi ke walwa ke ngobuqhawe obukhulu empini ke okwakuliwa khona ke naMandwandwe. UZulu ke wawubambene phezulu ke naMandwandwe, aMandwandwe ngaphansi kwenkosi ke uZwide, nina beqhawe. UZulu ke ngaphansi kwesilo ke uShaka, nina beqhawe. AmaNdwandwe ke aligoba ke uphondo, inkosi uZwide yaligoba uphondo. UMgobhozi kuthiwa ke walwa ngobuqhawe obukhulu empini ke eyalwa ke iwombe ke eyintathu, isiwombe sakwaQoki, isiwombe saseMhlathuze, kwase kuthi ke isikhawu ke sokugcina salwelwa ke eNkandla, nina beqhawe. Inkosi uZwide ke uphondo yaligobela ke emahlathini ke aseNkandla, nina beqhawe, nina ke bezulu eliphezulu, nina benkosi. Ngo-1826 nina beqhawe ke iLembe ke laphaka ke futhi ke impi eyabe ke iyolwa ke iyohlasela ke indodana, indodana ke yenkosi ke uZwide, uSikhunyana, uSikhunyana kaZwide, kuthiwa ke wabe ke eseqala ke kuphemba ke ubukhosi, ukuvuselela ke ubukhosi, nina beqhawe, ubukhosi baMandwandwe. iLembe ke lakuzwa ke lokho, labe ke seliphaka ke impi. Leyo mpi ke ibizwa ngokuthi ke impi yaseyindololwaneni. Kukuleyo mpi ke lapho ke kwasala khona uMgobhozi, iqhawe ke leLembe. Kuthiwa ladabuka kakhulu emoyeni ke iLembe ngenkathi ke kusale ke uMgobhozi, kuguqeke uMgobhozi empini yaseyindololwaneni. Kuthiwa ladabuka kakhulu ke emoyeni, nina beqhawe, ngoba lalimkhonze kakhulu uMgobhozi ke owavela ke entabeni. Umgobhozi ke wakwaMsane akuyena ke owazala ke oMgobhozi besibongo. OMgobhozi ke besibongo baphuma kwaQwabe, baphuma ke eMthandeni, nina beqhawe, nina bezulu eliphezulu. UMgobhozi ke wakwaMsane wasala eyindololwaneni ngo-1826, nina bezulu eliphezulu, nina benkosi. Ibutho ke uMgobhozi ke angazange ke ayibandakanye ke kulo, angazange kathinteke ke kulibutheni, ibutho leyinyosi, ibutho ke yinyosi, nina beqhawe, labuthwa ngo-1828. Kusho ukuthi ke wayeseguqile ke uMgobhozi, nina beqhawe, ngoba ke waguqa ngo-1826, nina beqhawe. Ilembe ke nalo ke laguqa ngo-1828, okusho ukuthi ke laguqa ke ngonyaka ke okwabuthwa ngalo ngawo ke ibutho leyinyosi, nina beqhawe. Ilembe laguqa ke ngoMandulo, nina beqhawe, nina bezulu eliphezulu. Ake ngimeke lapho. UMgobhozi ke lo, uMgobhozi owavela entabeni, kwabe ke kuyihasho zakhe ke lezo, kuthiwa uMgobhozi owavela ke entabeni, umngane omkhulu wesilo uShaka, umngane ke omkhulu weLembe. Insizwa ke lena ke eyabamba ke iqhaza elikhulu ekubutheni ke amabutho akwaZulu, nina beqhawe, uMgobhozi owavela entabeni. Ngiyema ke.